Sanibonani ke bonke welendlovukazi ngiza nendaba wena uzanani nendlebe namhlanje ke sizokhuluma ngestory sika Gwija nonkosikazi wakhe uMantombela. Sikhulume nangomamezala bese sikhuluma ngodadewabo wasemzini uNtombi. Okay, siqala kanjena ke story saGwija. uGwija nonkosikazi wakhe bashadile nje bese bekhulile, omunye na 35 nomunye ena 38. Hayi ke bahlangana kuphi emsebenzini, bebesebenza kaloliwe bobabili. Okay, so kusho ukuthi unkosikazi kaGwija yena we kwi higher rank kwaloliwe kunendoda yakhe, but nje they ended up falling in love and bathandana. Luckily akekho yedwa wabo weshadile. uGwija naye bengenazi ingane ngoba ubefocus emsebenzini, kanye noMantombela engenazi ingane ngoba naku befocus kwi-career yakhe. Hayi ke bathandane kube mnandi. uGwija ase introducer uMantombela kubo engakamshada, introduce kuma wakhe. Hayi ngempela uma kaGwija welcome kahle, uMantombela welcome kahle, bamthande nje kubo noNtombi naye amthande. Hayi kuye isikhathi sihambe njalo makafika ke ezovakasha uMantombela ezovakasha la kubo kaGwija. uGwija yena unoma wakhe nosisi wakhe bese kubuyena, so bathathu. Ubaba wakhona washona akekho. So makafika uMantombela njalo ezovakasha la njengomuntu wesifazane ke vele osekhulile, usezitshela ukuthi ngiyazi ukuthi asikho isidingo ukuthi uphathe igross ama uya kamfana, but wephatha nje just ama gift, izinto zokujabulisa umama wakhona ukuze abakhombisa ukuthi yazi ukuthini indodana yabo uyayithanda nje kakhulu kabi, uzimisele nje ngayo, ufuna nje ukuthi and then ibe umyeni wakhe. And noGwija ngokunjalo wehamba aye kubo kaMantombela. Makafika khona naye njalo kugcweleke kuba kaMantombela umndeni nje umningi nje, kunomalume kunomalumekazi kunabashana kunezingane nje, umuzi nje unomndeni nje omkhulu kakhulu. Hayi asuke ke uMantombela njalo ke sobenza leyo nto ke le ukuthi bayovakasha ke, bavumelana ukuthi okay ngonyaka omunye ngesikhathi bengakashadi bazoya kubo kaMantombela, ngomunye unyaka bazoya kubo kaGwija. Bavumelane ke bavumelane bona bobabili bayasebenza futhi emsebenzini manje ngoba sebeyathandana, they drive together and they decided ukuthi ayenzi sense ukuthi singahlali sobabili, asihlaleni sobabili. Athi uMantombela inking manje if sihlala sobabili nginomuzi mina and naye uGwija athi unomuzi wakhe. uGwija besethi kulungile ungangawudayisa umuzi wakho nama ngizokudayisa wami, into esizoyenza sizothenga omunye umuzi ndawonye sobabili esizohlanganisa. Nangempela benze njalo ke, bathenga umuzi, then they move into a beautiful nje indawo nje emhlanga nje, just a beautiful, because both of their salaries ngoba umkholo wabo bobabili ubukwazi ukuthi uafforde a beautiful place, so bahlala ke bathenga umuzi omuhle nje abazokwazi ukuhlala kuona bobabili. Okay, sihambe isikhathi uGwija atshele uMantombela ukuthi Mantombela ngicabanga ukuthi sishayile isikhathi sokuthi ngiyolobola kini. Ahambe ke nangempela ayolobola, bavumelane, kubhalwe incwadi, exchange incwadi ayise kubo kaMantombela. Bafike lapha bathi hayi ke bayavuma ukuthi kulotsholwana. Uma kaGwija angajabulisisi kahle ukuthi ingane yakhe isiyaganwa, angajabulisisi kahle ukuthi ingane yakhe isiyaganwa, because uma kaGwija ucabanga ukuthi manje ingane yakhe ngeke isakwazi ukuthumela imali kuyena, ngeke isakwazi ukumsupporta nje, kodwa angafuni ukuveza ukuthi akajabulisisi kahle. Sihamba isikhathi uNtombela uMantombela ubhizi ke yena ngaleso sikhathi baya prepare ke nomyeni wakhe, ubhizi ngalanga kubo uprepare ukuthi bayeza bazolobola. Nangempela beze bazolobola, uma kaGwija uhamba nabomalume baGwija, ubaba kaGwija ngithi akekho usashona, so bahamba nomalume. Kuziwe ke kufike kuzolotsholwa ke, kulotsholwe ke because of uMantombela besemdala sekhulile, bathi kubo hayi abafuni imali eningi ukuthi alotsholwe ngayo, kodwa into abayifunayo bafuna, kusho ubaba kaMantombela nomalume baMantombela, into abayifunayo bafuna ukuthi uGwija ayiphathe kahle ingane yabo. uGwija
kuvunyelwane nomalume bajabulile, abayinaka ngale kaMakagwija ukuthi nje ngathi akekho ncam ngendaba yamalobolo, but banamile omalume because vele into yayenziwa umalume umama wekhona nje angimazi ukuthi uyapi, but ke wefikile naye. Hayi, kulotsholwe amalobolo aphumelele abe kahle, kuze ke sekeza ke manje kuza ukuthi bazombathisa, beze bazombatha, bayasetha nje ama-date njalo, bayasetha ama-date kuze kushaya isikhathi la uMantombela efuna ukuhambisa umbondo kubo kaGwija, wezohlanganisa umbondo omncane ahlanganise umbondo omkhulu. Nangempela uMantombela bawenze baplane ke nefamily yakhe ukuthi okay ke ngoJune 16 sizohambisa umbondo omncane nomkhulu, ngoba idistance yokusuka kubo kaGwija uye kaMantombela kukude kakhulu. That's why uMantombela udecide ukuthi enene kungcono ukuthi senze njani, sihambise umbondo yombili kubo kaMfana. Hayi, nangempela ke baplane June 16 ufike, kuvuke ekseni, gross ithengiwe, gcwaliswa iveni, amateksi amabili, kuyahanjwa kuyiwa kuphikiwe kubo kaMfana khanjisa umbondo, kuyiwa kubo kaGwija. Kufikwe laphana ukhona usisi wakhe ke, khona nomndeni abanye ongawazi like umndeni ukude nomakhelwane kugcwele nje. Makafika kodwa laphana kubo kaGwija itende nje yabamakhele lona, hayi ixhokovana mtakama, bahleli nje bahlaliswe lapha ngasemgaqweni, futhi alikho ngisho naseduze kwasekhaya. uMantombela akatshela ukuthi hayi akunankinga, indoda phela lena, mina ngizange ngizogana kubo, ngizogana uGwija, angizange ngizogana uma wakhe, but nje abe naleyo nto ukuthi hawu uGwija kwenzeke nathi hayi intambo bengizikela uma uyena othe uzoplana, uyena othe ubezobiza itende nedeko, mina into engiyenzile bengibanika imali. Hayi, uMantombela besethi no, it's okay, abantu basekhaya bazohlala kuphi ke. Nangempela ke babekwe ke abantu etendeni ke, ithulwe kumbondo, zehla intombi zithwele ubasket, zithwele igrosa, zehle ziyofika ezansi. Mayifike ezansi lapha yana zehlisa, sekuyabe lapha ezansi sekuyaliwa. Kubangwani na? Kubangwa ukuthi uMakagwija ufuna ukwenza izinto uphambanisa usiko. Usefuna manje ukwenza izinto ngendlela ezingeyona, but uphambanisa usiko nje, ufuna ukumosha izinto. Hayi, untombi indodakazi naye iyakhuluma ethi hayi kulungile uma ufuneka vele kwenziwa kanjena la ekhaya, manje ngafuni ukwenza kusho ukuthi ke awufuni ukugana ubhuti, bayenze nje indaba ibe ngabo. Athi uGwija no ma, nje babesho basemzini ukuthi ayenziwe kanjalo lento, siyacela ukuthi ma ungayenzi kanjalo, sizama ukuthi sixoxe ukuthi sizoyimisa kanjani lento le. Nangempela abakhulume bamlalela uGwija, ngoba uGwija uyena umfana omdala khona, bamlalele. Nangempela kugcine kuqhubekile umcimbi. Uthi ke abantu bakubo kaMantombela balamba kwaze kwashaya leso sikhathi. Amaplate ayedlule yakomakhelwane, edlule yakobantu abaziyo, edlula. Uthi balamba ngalendlela le exakile. Uthi sihambe ke isikhathi uphele umbondo lowo, baphelezela abantu bemndeni bagoduke baye ekhaya, noMantombela naye agoduke bahambe baye endaweni yakhe noGwija naye bahambe benoMantombela. Uthi ke okay, mase siphelile isikhathi sekusondela ukuthi manje sokuza umgcaco, sekufuneka manje bacace uGwija noMantombela. uGwija bese yasho ukuthi hayi yazi mkame, because of indlela ekwenzeke ngayo ekhaya, ngicabanga ukuthi ngizoprepare mina nawe uzongisiza ukuthi sipreparele umgcaco wethu ukuthi ube muhle, because ngesikhathi ulethe umbondo ekhaya angizange ngijabule kahle indlela engangibone umani usesababenza izinto ngayo. Kodwa umbone ukuthi uyayiqoqa nje indaba, akafuni ukuthi enene uMantombela azonde uma wakhe nosisi wakhe. uMantombela futhi because she's a quiet calm person, umuntu othulile nje ongakuthanda ukukhuluma, azitshela ukuthi hayi akunankinga, mina singayiplana siyenze ibe yilento esifuna ukuthi ibe yiyona, but mhlambe singam-involve kuma wakho lapha nalapha makafuna, but singabavaleli ngaphandle. Athi uGwija kulungile mkami, ngoba usembiza umkakhe phela usemlobolile. Nangempela ke lufike usuku lokwenzani, lokucaca esicaweni lomshado. Uthi ke uMantombela ke, ngoba istory sixoxa uMantombela,
So uthi uMantombela ayike bagcace ufika usuku lomshado umshado bawulungisile kube kuhle uthi awukho umndeni wawuhlupha azange bahluphe kuboka Gwija nakuba azange bahluphe bashada wamuhle umshado uthi umshado wawindumezulu njengakuboka Gwija wawaziwa nje ukuthi cha umshado nje wangampela uthi bashade kuze kungena induna ifika induna ibuza ukuthi wena uyamthanda na uthi nangampela athi hayi cha ngiyamthanda hayi uthi kumnandi nje suthi ngaleso sikhathi uGwija akaza za introduce uMantombela esontweni la kuboka Gwija basonta kuphi basonta kaShembe so uGwija uyinhlalisuthi hayi ke kuthi sebeshadile ke bese yamtshela ukuthi hayi cha mkami ngiyazi ukuthi kuthatha isikhathi side ukuthi enene ngikutshele lokhu but ngiyafuna ukukutshela ukuthi enene ekhaya sisonta kuleli sonto leli ngoba phela emshadweni kwagcwele abantu bakaShembe hayi kungabi nankinga ushado lowo mshado lowo kuqedwe abe kwabiwe ingubo kumbathisa umndeni kube mnandi kube nje bagoduke baye ekhaya sishaya isikhathi sokulala okay balale kusengakusasa baqhubeka ke impilo baya emsebenzini kushaya isikhathi sokuthi ke manje uMantombela ufuna ingane uyena ufuna ingane uyasho ukuthi enene since she's 35 isikhathi siyahamba uyayabona ekuthiwa enene abantu besifazane at a certain age abakwazi ukuthi bathole ingane athi uGwija no problem sithando sami ngicabanga ukuthi vele because nami ngangifuna ukuzala kuba nomntwana emshadweni ngicabanga ukuthi sesenzile into eright so sesingaqala manje senza umntwana bakhwele phezulu kocansi bandlale bandlula ucansi bandlale ucansi bazama ukwenzani sizama ukwakha lengane manje yakuboka Gwija hayi bazame ukwenza ingane insuku nje ziyahamba cha lutho nje uMantombela ukuba pregnant azame uGwija aze uGwija ahambe aye kubo makaya kubo uGwija ayocela ukuthi enene ucela ukuya etshela uma wakhe hayi ukuthi wecela phese but utshela uma ukuthi kuzomela ngemsamo because siyazama sino Mantombela ukuthi sithole ingane kodwa sekuthatha isikhathi eside manje akulungi ngiyacela ukuthi enene silokhuze ngishisa impepho lapha ngikhulume nabantu abadala ngikhulume nobaba namathonga ala ekhaya ngizwe ukuthi enene yini kanti ebambile ukuthi unkosikazi wami athole umntwana nangampela ke ahambe ke uGwija aye emsama yoshisa impepho ayokhuluma namathonga asho ke ukuthi uyakhuleka ke kwabakasithole uyacela ukuthi unenkinga lana unkosikazi wakhe kanje bazama ukuthola umntwana akazi ukuthi inkinga ikuphi phakathi kwakhe nonkosikazi wakhe ngakho ke uyanxusa ithonga la kuba ukuthi limsize limtholise umntwana ulaleleke ngaleso sikhathi uMakaGwija ulalele uma sisithole makalalele kanjalo angalesikhathi ekhuluma uGwija athi hayi musu ukuthi enene awazi ukuthi ubani wena unayo inzalo umuntu ongenayo inzalo kusho ukuthi umakoti mhlambe efuna umkhulumele kodwa nje ungasho ukuthi wena awazi ukuthi ubani phakathi kwakhe phela umakoti ozoletha abantwana la uGwija ambheka uma wakhe azitshela ukuthi nje ayi angifuni lo ngxabano noma awuthi ngiqhubeke ngicele la emsamo bese ngiqede lapho ngizobe ke sengiyaqhubeka ke ngiyisiphindelele kunkosikazi wami nangampela cela khuluma nxuse konke akufisayo nento abayifisayo nonkosikazi wakhe bese beyahamba ke usephindele ekhaya phindela kunkosikazi wami boze unkosikazi wakhe hambe kanjani ngoba ubengekho amtshela ukuthi hayi khambe kahle unkosikazi wami ngifike ngakhuluma lapha ngacela kubantu abadala wase suggest unkosikazi wakhe ukuthi you know what baba we have to ukuthi sihambe siyocheck sibheke ukuthi and then yini mhlambe eyenza ukuthi singabathola abantwana wathi hayi mfazi wami sizoyiko-check mase sithole isikhathi mase sithole i-off emsebenzini ukuthi sikwazi ukuyobheka ukuthi kwenzekalani phakathi kwethu sobabili kodwa ngalesikhathi ngakayitholi off asibe silokhu sizama nje sibe senza izinto ezizokwazi ukuthi enene zisitholisa abantwana uthi ke uGwija umuntu okholelwa emthini yesintu
and unkosikazi wakhe uthi anginayo inkinga nendoda yami ukholelwa entweni ekholelwa kuyona, because ngiyazi ukuthi environment esisebenza kuyona emsebenzi nje basebenza kaloliwe, abantu baphatha imithi, abantu basebenzisa inhlobo ngeinhlobo zemithi. So uthi I didn't have a problem with him ukuthi aphathe umuthi as long as wengasebenzisa umuthi ongcolile nomuthi wokubulala umuntu. Gwija athi-ke uzohamba aye kubaba uNkabinde, makafika kubaba uNkabinde uzofika amcele umuthi imbiza abazoyiphuza bobabili, uzophuza lo wokuhlambeza wokuclean ukuthi aklineke naye, indoda izophuza imithi yokuthi nje ilokhuzana akwazi ukuthi aqine umvusandoda nezinto ezithile nje zizokwazi ukuthi simgeze igazi simhlambulule ukuze bakwazi ukuthola umntwana. Nangempela bayenze lonto abanike-ke ubaba uNkabinde amnike umuthi ukuthi benza amawele. Athi yabona la Gwija unkosikazi wakho lama angawatholanga amawele, hayi kobe niyahlala ngempela. Nangempela bafike bayisebenziseke le mithi bajabuleke baxoxe ebusuku, they sleeping embedeni, babheka isilingi, bayaxoxa nje ngempilo yabo nangendlela abahlangane ngayo, and bakhuluma nje nangokuthi bahlukumezekile kuma relationship. Mostly umuntu ohlukumezekile uGwija, because uMantombela uthi I was not, mina bengena umuntu obethanda abantu besilisa ngaleyo ndlela. So into ebengifocus kuyona icareer yami, uthi nomuntu engangamdate yimina owamala, because ngangibona ukuthi uyangiphazamisa entweni engangizifuna zempilo. Ayike axoxeke uGwija yaxoxa ngeintombi ayidata ngisebenza khona la kaloliwe kodwa sahamba asho athi hawu mfazi wami yayingithengisa amagrosa mihla namalanga ngase ngondla kubo. Encoma uMantombela ukuthi enene unkosikazi omuhla zangazamhlukumeze akafune lutho olutheni, izonke izinto azenzayo zenza ngokuthanda nangenhliziyo emhlophe. Jabule bahlekeke bancumeke bashana uthi their relationship bebabangani, like uthi because besisikhulile and besesiyazi into esifuna, we were very close and sabangani ukuthi siyazi ukuthi enene if omunye engekho right uyambuza, siyakhuluma and sasixoxile naye ukuthi yonke into eyenzeka empilweni yethu, if you're not okay with me asikhulumeni, sihlale phansi sikhulume sixoxe ukuthi kwenzakaleni, yini le kwenza ukuthi manje ungaphatheki kahle. Hayi ukuthi beqhubha ngaleyo ndlela nje sonke isikhathi. Uthi manje because uMantombela ukwipost ephezulu emsebenzini, a higher post, so sometimes uMantombela unokwazi ukuthi ahambe isikhathi eside, now abasakwazi ukuthi bathole isikhathi sokuthi baclean endlini benze izinto, you know what I mean, bakhiphe nje ama-chores asendlini. Uthi abese yasuggesta uNtombela ukuthi and then uGwija abese suggest uGwija ukuthi mamakhe, ngibiza ngomamakhe, athi inkosikazi wami ngicela ukuthi sithole umuntu ozosisiza, imanager yalendlu le, umuntu ozosiklinela nje la endlini, asiwashele asayinele, ukuze nawe ungathi mawubuya emsebenzini sekufanele ukwenza izinto nami kufanele ngenze izinto, umsebenzi wethu is more demanding. Hayi nangempela abese ethi uMantombela anginayo inkinga mina baba, as long as kungeke kube umuntu ozofikela azosihlukumeza zohlukumeza umuzi wethu, or azongena phakathi kwethu kube intombi esanencane, or kube umuntu nje uzosikhomanda. Hayi abesethi ulokhuzana uGwija, no, that's not a problem, uzofuna wena noma umuphi umuntu omfunayo. Because of isikhathi-ke uMantombela akasitholi isikhathi sokuthi afuna abantu, wabhala ku Facebook page yakhe ukuthi ufuna umuntu ozomklinela, but abantu ayebathola wengabathembisisi kahle, abese agcine lapho. Emva kwalokho atshela umyeni wakhe ukuthi akabathola abantu, naye akazame, mhlawumbe ukhona umuntu ngakubo ufuna ukuklina. Nangempela uGwija zame naye azame ngakubo, abantu bahola igrant bathi abawufuna umsebenzi, abafuna ukusebenza. Hayi uGwija then ngelinye ilanga bahlale nonkosikazi wakhe suggest ukuthi you know nkosikazi wami ngicabanga ukuthi ngithatha udadewethu because akasebenzi uhleli noma ekhaya, ngicabanga ukuthi singathatha yena ezazosikinela futhi vele umndeni uzozazosikinela bese mina nawe siyamkhokhela, or uzokhokhelwa yimina, nginankinga ukuthi ngimkhokhele mina as long as ekwazi ukusebenza la ekhaya. Ayike ahleke unkosikazi uMantombela athi hayibo, uthi mina nawe ngeke phela kukhokhe mina, ufuna ukukhokhe wena ngoba uyindoda. Uthi bahleke lokho-ke, indoda ithi hayi angisho anginankinga mina mangikhokha, but wena nje unemali enkulu la ekhaya.
Uthi-ke sihleke lokho ukuthi sikhuluma ngendaba zey'mali and we knew ukuthi thina phakathi kwethu babili asikaze sibe nenkinga nje indaba yemali into engakhulunywa emzini wethu but ngalelo langa sasihlekela nje sijabulile. Uthi-ke abese yasho ukuthi uGwija ngizohamba-ke ngiyengima ngiyokhuluma noma ukuze ngimtshele uma ukuthi enene ucabanga kanjani ukuthi usisi eze lana azosebenza ngizomholela ngoba vele uhlele ekhaya akasebenzi. Hayi nangampela khulume noma wakhe hawu untombi kanti usekamereni ngasikhathi ukhuluma noma wakhe uNtombi athi hayi mina ngiyeza ngiyafuna ukuzoklina. Uthi ambuza uma wakhe athi hayibo ubesakhuluma nami umfowenu why wena usuphendula athi hayi ma phela nikhuluma ngami ngizoza mina ngizoklina kabhuti anginankinga nizongiholela malini. Uthi-ke athi phela kuzodependa ukuthi umsebenzi owenzayo uwenza kanjani sizobona nawe ukuthi siholela malini but aqale athi uzomholela like 5,000 rands. Athi hayi ngiziyeza ngempela ngizoza ngizosebenza. Hayi nangampela uNtombi aqoqa imithwalo yakhe ngeweekend ahambe ngesonto aye endlini kabhuti wakhe. Makafika endlini kabhuti wakhe bamkhombise ikamero because uGeli una 3-bedroom house. Bamkhombise ikamero ukuthi wena sisizohlala lana leli siliplanela ukuthi nje makhona ingane sesibe nengane ngelinye ilanga sikwazi ukuthi sisebenzisele for ingane. I-room ke vele lidecorate ke vele linembhede embili yezingane nje it's very seli ready nje i-room for abantwana. Angithi ngiyange bathembisile ukuthi enene bazothola ama-twins so bona they went overboard baqala bathenga ifurniture bathenga izinto ngoba benzela ukuthi enene ingane zithi zifike sezikhona. Uthi nangampela during those times ekhona kuyasebenza ke uNtobe uMantombela uyemsebenzini uNtobe ngala uyaklina ngapha uGwija ngala uyasebenza. Uthi kungabi khona nje iproblem uyathi bahlalisene nje kumnandi ekhaya bayazama usisiwabo nje and she's not in their faces. Uyaklina nje clean mase bebuyile entambama akahlangani nabo like sometimes abahlala babuka iTV but usisi kune TV ekamereni lakho uyakholelwa ekubukeni iTV ngama weekends uyahamba ayohlalela noma wakhe. Uthi ngelilanga ke uNtobe sihlali siso masihlali siso uNtobe ngempela nje ngokusho kwenyanga kuhlala amawele ahlala amawele ahambe ayo check esibhedlela uNtobe ngoba uyaqala uyaphalaza manje akazizwa kahle uyagula abese beyahamba baya kudokotela nomyeni wakhe baba kudokotela bafike bathola ukuthi uNtobe upregnant. Maka checka asho ukuthi udokotela maseni ready ukwenza ultrasound then we can do i-ultrasound. Kudlula isikhathi uNtobe ulokhu egula uNtobe yaza agcine sengasayi ke emsebenzini athathe sick leave. Ahlale ke ekhaya lokho egula ke usiswa semzini la ukhona naye uyaklina wenza zonke izinto kusho ukuthi uNtobe unenkinga manje nje beklina uklina phela khona udadwa umakoti wakubo so manje azame ke noMantombela ukuthi azame ukuthi aklina size uNtobe ukuthi bangabangi kungabe ngathi manje noma esehlele ekhaya akasebenzi. Amfika uGwija umile uMantombela uyasebenza athi cha sisi phela wena kuthiwe udokotela hlala ekhaya njengoba ulana nje uzohlala uhlalela ukuthi izingane lezi zilakwena esiswini zikhule ezwe kanjalo uNtobe athi hawu umakoti ukhulelwe hawu ngizotshela uma nangampela umakoti afonela uma wakhe amtshela ukuthi enene ukhulelwe umakoti. Ayajabuleka lokhuzana unkosikazi lowana ajabula uma kaGwija kujatshule wonke umuntu because vele webafuna abazukulu even though wengamfuni umakoti wemsaba umakoti kodwa abazukulu kwesejabula ukuthi hayi cha indodana yakhe izoba nezingane. Sihamba isikhathi bahambe baye kudokotela bayokwenza ultrasound uGwija noMantombela mabenze ultrasound bathola ukuthi ngempela kunama heartbeat awu2 ba pregnant amawele sihamba isikhathi bajabule bobabili ukuthi ba pregnant amawele but ubulili udokotela bengakabucheki because angeke akwazi ukubatshela ubulili ingane zisencane. Hayi nangampela bathi ke bazolinda until kuze kushaya 5 months ukuze bakwazi ukuthi bayocheka. Kuthe nje ngalelo langa befika ekhaya agule uMantombela agule a-admit esibhedlela maka-admit esibhedlela athi udokotela wakhe kuzomela ahlalela esibhedlela because kufuna simonithe indlela abantwana akwenzeka ngakhona kubona because she's pregnant ama-twins and we risk.
agule esibhedlela, amonithwe ahlale esibhedlela kuthe izingane zaphuphuma zombili. Kube buhlungu ke phakathi kwabo bobabili because bobabili ba realizile ukuthi okay banayo inzalo, bobabili bejabulile lezi ngane. Kube buhlungu and then bamtshele kusisi ngoba phela mase buye esibhedlela usisi manje has to take care of umakoti wakubo. Amtshele ukuthi ayakekho right, so nje ungamnaki, ngamlethela ukudla namasuphu nazo zonke izinto, but nje ungamnaki kakhulu because akekho right. Ungalokhu ungena unless khona into ayifunayo kuwena, but ungalokhu nje umhlupha. Hayi nangampela athi uNtombeni ngeke ngize ngimhluphe bhuti, but nje ngizomnakekela uSkhwiza ngale ndlela ngizomnakekela ngayo. Amnakekele ngempela, amnakekele aze aphile alulame, aphindele emsebenzini. Makafika emsebenzini astrugglishe a little bit because ushonelwa abantwana, inhliziyo yakhe ibuhlungu. Then she started seeing a psychologist regarding ukushonelwa izingane zakhe zo-2. Abona psychologist yahabe busy ngalana, uyasebenza nje, uyazama ngalaba yazama futhi they still trying omunye umntwana. Asisahlali isisu, asisahlali isisu. Into ebangela ukuthi ingahlali isisu ngesikhathi uMantombela eklinwa esibhedlela kuphuphuma abantwana. Yabona manje ngifika ilanga because izovele ngicwebezele if ngeke ngahlala elangeni. Ngalesikhathi ezama ke bamklinile esibhedlela, bamklina esibhedlela, kusho ukuthi bekukhona ubuhlungu, inhlungu abezizwa ngesikhathi beklina bezama ukuthi basuse because ingane ishonele kuyena ngaphakathi. Now with that kanti uMantombela uzoba neproblem eyenzeka esibelethweni sakhe. Okay, uMantombela agoduka ekhaya but angazi ukuthi khona into eyenzekile. Yena nje wazula ubuhlungu wacabanga ukuthi okay it's a procedure, ayinankinga lonto, uzozigodukela ayile ekhaya ayophinde futhi alulame because phela abantwana bebebabili labantwana esibelethweni sakhe. Alulameke until aphindele emsebenzini, ahamba ama-therapy ke. Manje sebeloku bayazama cha lutho ukukhulelwa. Bayazama cha lutho ukukhulelwa. Bayazama cha lutho ukukhulelwa. Idlule umnyaka emibili uNtombi uhleli la usayiklina. uNtombi manje useyaqala kusho ukuthi useba nama calls abanawo noma wakhe, ukhuluma uhleba ngomakoti ukuthi umakoti wakhona akazali. Abese ubhuti uyezwa usezwa uhambile uyobheka uma ekhaya, uma abese athi enene kanti umfana wami umakoti uzomthola nomntwana. Abese yasho ukuthi enene hayi cha mase yazama but akwenzeki like sizobona masemthola. Abese yasho mama ukuthi enene phela makangamtholi umakoti umntwana afuna ukuthola omunye unkosikazi ozokwazi ukuthi akuthole lo mntwana. Athi cha ma nginonkosikazi oyedwa, ngiyohlala nginonkosikazi oyedwa and angeke ngize ngikwazi ukuthola omunye nje uright lo enginaye. Abese kusho ukuthi umama because uyabona ukuthi akakwazanga ukungena kumfana wakhe, athumele intombi yakhe ukuthi mntanami, let me move this here quickly because iyangistresha. Okay, abese ethi mntanami akhuluma nendodakazi yakhe, ngicela ungikhulumele nomfowenu lapho, uzama ukuconvince umfowenu lapho ukuthi ufuna akathole unkosikazi omunye because if engamthola omunye unkosikazi ngeke azabe nabantwana. Phela kade ayezama lo nkosikazi, phelile iminyaka emibili ezama engamthola umntwana. Nangampela usisi wakhe azama ukukhuluma nobhuti wakhe ukuthi manje bhuti uzokwenza njani ngendaba yengane ngoba ngiyabona ukuthi umakoti athi ubhuti wakhe ngicela ungaphinde ungene ezindabeni zami, ungaphinde ukhulume ngeinto zami nomkami, ungaphinde nje uzifake kuzona, otherwise izosixabanisa leyo nto kakhulu. Kube muncuke endlini but ngaleso sikhathi wengekho uMantombela, kwakuntombi noGuja kuphela, engekho uMantombela. So but kube muncu endlini, uyafika uMantombela ubuye emsebenzini sekumuncu, ama siblings awakhulumisani kahle nje, uyabona ukuthi everybody is cold. Abuze ukuthi kwenzekeleni, abese engasho uNtombi hayibo kwenzekaleni ni right na, hayi akekho okhulumayo. Le studio sethu ke sikusona engishuthela kusona sicontrolwa ilanga. If ilanga likhanya ngendlela elifuna ngayo, hey guys nixolele, nami ngizama ukulethela icontent ishiza.